Sengenza iphutha la ku-TikTok. Ngivame uku-approve ama-comment bese lawo engiwabonayo ukuthi awakulungele ukuthi bekhona kuma-video ami ngiwa-delete lawo ma-comment. Manje sengivele ngaphuthuma uku-delete i-comment yomuntu obengakhulumi kabi nokho, kodwa obekhombisa ukuthi uyangazi, uyazi ukuthi ngihlalaphi. Loya muntu bekungafanele ngi-delete i-comment yakhe, kodwa bekufanele ngimblokhe ngoba ngake ngakuveza ukuthi ayikho into engiyizonda njengokuthi ngifollowe abantu abangaziyo, abantu bangakithi. Kodwa ngebhadi angikwazi ukubathola la kuma-followers ami ku-TikTok ngoba isikhathi esiningi abawafaki amavidiyo bayifihlile. Kodwa-ke ngiyethemba ukuthi usazophinda futhi ekhomente loya muntu bese ngiyamthola ngimblokhe. Okunye futhi kufanele ngikuveze noma ngingaqali ukukuveza, awuphoqiwe ukuthi ubuke amavidiyo ami futhi awuphoqiwe ukuthi ungifollowe. Ngakho-ke angikuthandi ukuthi ungifollowe kanti awungithandisisi. Ngaso sonke isikhathi uma uzokhomenta uzokhombisa ukuthi wena awungithandisisi. Uma ngingakubuka wenza leyo nto ngase ngakunothisa ukuthi wenza leyo nto leyo, ngiyaye ngikublokhe. Kodwa-ke nakho engizokhuluma ngakho. Mina anginayo usisi oyibhola lo mfana wako omunye umuzi. Le nsizwa-ke ikhala ngokuthi yona ngeke ikuvumele ukuthi kuxhashazwe udadewabo. Angazi-ke noma le nsizwa ayiwazi yini amantombazane ukuthi anjani, noma mhlampe iyona nje ebhayizayo. Uyabona intombazane noma ngithi nje udadewenu uyena okhethayo ukuthi kumele uhlonishwe, uyena futhi okukhethayo ukuthi kumele uxhashazwe. Angeke ukwazi wena uwena nje umfowabo ukuthi ungavikela udadewenu. Udadewenu ozokhetha ukuthi wena xhaphazeka noma hlonipheka. Futhi intombazane iyona etshela indoda yayo ukuthi ayikuhloniphe noma ayixhaphaze. Lo mfowethu-ke kunento angayiqondi ngamantombazane. Mawukuthi angazi noma unayo yini osisi, mawukuthi unabo nje osisi. Okokuqala nje udadewenu uyena okusuke kufanele ebalekele wena noma ecashele ukuthi nje wena umbone enendoda. Kodwa udadewenu uma esuke esekuveza ukuthi unendoda, uyena futhi osuke ekhombisa ukuthi uyakweya ukuthatha kancane, uyakuxhaphaza. Ngaleyo ndlela yonke leyo nto leyo udadewenu usuke eyenza ngamabomu, hhayi ukuthi usuke eyenza ngephutha. Manje bese wena uthi uyalwa-ke uthi uzomlwela. Ngiyakhumbula nje sake sahamba siya emshadweni owawukwenye nje indawo, siphumile impela sihambe ngebhasi. Masifika kulo mshado lona safica iy'nsizwa zakhona-ke ney'xhwanguxhwangu zakhona nje. Masifica lezi nsizwa lezi zifike zishelela amantombazane lawo esasihamba nawo ngenkani. Ngenxa yokuthi thina sazivikela isithunzi sethu, sivikela nokuxhaphazeka kwethu ukuthi singaxhaphazeki, sayilwisa lezi nsizwa lezi. Kodwa ekuyilwiseni kwethu kwasuka eyodwa kula mantombazane lawa esasithi siyawavikela, kwayiyona eqonda ngqo kulabafana lapha. Labafana-ke kunoyedwa nje wabo owayebatshazwa ukuthi uyagwazana. Thina sadela ukuphila kwethu sithi sizama ukuthi siqede le nto le ukuthi bengezi ukuzothatha amantombazane sihamba nawo ngenkani, kodwa phezu kwalokho le ntombazane le sihamba nayo iya kubo ngenkani, yabo. Thina sibhizi manje siyolwa impi le wesifazane noma le ntombazane iyayikwenza ngamabomu. Kwakwala ngisho sengibatshela abafowethu laba esasihamba nabo ngithi mina asiyekeni le ntombazane ngoba siyayibona vele ukuthi iyela yona laphana ngamabomu. Manje thina sesiphenduka iy'thutha manje sithi silwela umuntu kodwa yena ubuye ey'faka ngamabomu laphana. Kodwa kwasho ukuthi iy'nsizwa-ke engangihamba nazo zayingayizwa le nto leya, saqhubeka-ke sayilwa impi saze sayinqoba. Kodwa kule yampi leyana sasilwa impi vele eyayikhandwe ngamabomu. Lokho ngiqondeni njalo, ngiqonda ukukuveza ukuthi isimo esikanjeyana noma nje isimo esisuke sikanje, intombazane isuke isakha yona bese wena uyaqhamuka nobuphukuphuku bakho uthi uzoyilwela intombazane, uthi uzoyivikela. Intombazane iyamqoma umuntu wesilisa oyingozi, mhlawumbe ogwazanayo noma mhlawumbe odubulanayo ngamabomu, yabona. Uthi bayathandana vele, yabo. Wena uyasuka-ke ngobuphukuphuku bakho uthi wena awufuni nodadewenu, yabona. Iyothi isuka le ntombazane lena ibe itshela lo mfana oyingozi ukuthi wena uzama ukuyilawula, kwasho kwacima isho zonke lezi zinto lezi. Kube yiyona futhi esho ukuthi nangu umuntu ophazamisayo, kusho yena udadewenu esho ukuthi nangu umuntu kahle kahle ophazamisayo, mina nawe ngabe sithandana ngokuthula. Kube yiyona futhi ekuhlelayo ukuthi indoda yayo le ayikulimazi ngoba wena uyisiphazamiso. Kodwa futhi noma kunjalo futhi udadewenu uyena ongakuvimba lokho ukuthi kungenzeki, yabona. Yingakho-ke ngithi mina awukwazi ukuvikela umuntu into ayenza ngamabomu. Udadewenu umvikela kuphela uma ukuthi leyo nto leyo akayithandi ukuthi yenzeke. Indoda yakhe iyamphoqa
ukuthi kwenziwe leyo nto leyo. Hhayi futhi ukuthi wena uzozama ukuthi wena ungenela kuleyo nto leyo. Wena ungaze ungenelele mhlawumbe uma ukuthi udadewenu mhlawumbe uzama ukuyala leyo ndoda leyo akasayifuni, yabona, bese imphoqa ngenkani. Nakhona futhi ekumphoqeni ngenkani uma ukuthi ngempela leyo ndoda leyo igcina isingene egcekeni ekhaya, izinto ey'kanjalo nje. Kodwa lapho kuyezwakala ngoba ile ndoda esuke isilwa isiphoqa isimo, kodwa udadewenu engasifuni leso simo leso. Hhayi kodwa ukuthi udadewenu engafike enze into bese wena uyongena ngekhanda ukuthi uvikele udadewenu, usuke uyisiphukuphuku uma kunjalo. Isimo nesimo uyasibheka ukuthi senzeke kanjani, kade kuyima-ke uyasingenelela, noma kade kuyima-ke uyalwa wena uthi awufuni odadewenu. Ngoba uma uzoba nale ngqondo ukuthi mina ngifuna odadewethu, uhlomeke, zizokulimaza ezinye iy'nsizwa la ngaphandle, ngeke nje zize zikuncenge. Futhi-ke le nto le yokuthembela ukuthi wena uyalwa ayisasebenzi esikhathini sanamhlanje. Esikhathini sanamhlanje abantu sebalwane ngey'khali. Manje-ke ungathembeli ekutheni wena uyibhoqolo ukwazi ukulwa ngoba uzohlomeka futhi uzolimala kabuhlungu.